manje mawuzohamba ngenyama bazalwane bami uzothi usuthandazile ifika impendulo ungayitholi. Ingakho ke kuthiwa abahamba ngenyama bayafa. Bazalwane bami ukufa ukufuna into ungayitholi ukufa. Ukufa ucinga into ungayitholi ukufa. Ukufa uhamba uyaluza uyoyibheka kodwa ungatholi. Ukufa uhamba ungafiki la uyakhona. Ukufa lokho bazalwane. Ukufa lokho. Ukufa ungqongqozo nomphelo okungavulwa. Ukufa lokho. Inkinga kaNkulunkulu ukuthi usebenzisa umuntu sisinombuso ukuvula. Manje wena ukwazi ukuphila ngobungcwele nabantu. AbakaNkulunkulu abazwakali ngezinto eziningi. Kuzwakala ngeora yabo. How you treat people at work, how you treat people at home, how you treat people at church. The Spirit of God, when He comes upon you, He will give you power to overcome fear. He will give you power to live holy. To be rude is not to be brave. So don't take your rudeness and call it braveness. Touch your neighbor and say, live holy. Tell me, can phila ngcwele. Awu, yabona ke manje sengiphendula umuntu okade ezothandaza ukuthi into yakhe istakephi. That is why the Lord will give you an idea that is so innovative that even those who went to the multiracial school, they didn't even think about, because the Lord wants to make you an answer. Sitemas declare la, such a Lord, give me an idea that will change my situation. Give me an innovative idea. The Lord will bring an idea to a nobody, because that's how the heavens choose. That is why umuntu ongcwele fanele ube namehlo okubona bese uphila ngcwele nabantu bonke.